ufikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha ziyabuya zimbeqolo mnganami kwandonga ziyaduma zimbeqolo mnganami yazi ungafika ngithi sibingelele babukeli emakhaya siphinde sanibingelele futhi kuhlelo lethu uhlelo luka Dr Dube TV uhlelo oluhlonipheke ngalendlela eyisimanga namhlanje siphethe yena futhi umkhulu Dr Dube sihamba naye yedwa uthi namhlanje kunendaba futhi encanyana afuna ukusixoxela yona futhi ngoba phela umkhulu uhleze siphathele indaba ezinandi sawubona umkhulu sakubingelela ohlelweni lakho baba yebo sanibonani yebo ninjani mkhulu siyaphila njani balaleli hayi sikhona nathi mkhulu siphilile mkhulu yebo mkhulu ukhona osiphathele kona funa namhlanje kukhona ngiphathele kona yebo asokuhlupha abantu abaningi yebo mkhulu namhlanje nake ngizokhuluma ngomuntu obangwa idlozi oh mkhulu obangwa abantu abadala idlozi yebo mkhulu umuntu owazaleka kambe ongazalekanga kahle mhlambe lo umuntu onjalo umuntu osuke engamazi ngisho ubaba wakhe ukuthi ubani ukuthi uzala ubani noma uma wakhe yebo kodwa manje eseyifuna impilo yebo lo mkhulu muntu ke idlozi lisuke lingekho eduze kwakhe yebo ngoba lala abadala ababanga lapha phezulu manje idlozi ke alisamuzwa into lakhe seyinakele sokumnyama kunje yaya ngoba kunempi kubangwa wena mhlambe umuntu uthizini ubangwa yidlozi lo muntu oliseke njalo noma uthi uyamlapha akalapheki ngoba silapha ngalo idlozi funa kuqale kuvume lona kuqala mkhulu kuvume lona mina ngavumile lona ngeke kwenzeke lutho ngalokho yebo mkhulu manje namhlanje uphethe impandi ethi yona iyakulekelela kumuni inkinga kanjalo mkhulu yedlozi manje nake lana ke ngiphethe impandi enkulu yebo ekusiza kulapho engikwaziyo ukuthi lempuphu lempande siyigayiwe uhambe ukunike lo muntu ugeze ngawo yebo mkhulu ugeze ngawo lo muthi bese uthatha insila yakho yebo uyifaka endleleni eziyimpambano ezini kanje endlela ephambanayo phakathi nendawo eziphambane eyale yebo mkhulu lo nsila yakho uyigqibe khona yebo usuthi nina bezizwe ngicela niyongifulela abakithi bangidukela ngibazi bashona yebo mkhulu sokuzosuka laba ke bezizwe ke manje abazokufulela abantu bakini bahambeke babafuna babuye nabo babalekweni uyabathuma laba bezizwe ukuzenzela ikhona ke nenye indlela engenza ngayo njengalengqumbi yebo ngeke ngachaza kakhulu ngengqumbi ngoba phela akufunekele imfihlo zithina nyanga zaziwe wonke umuntu noma kanjani kuyindlela eziwu2 impambano nalengqumbi yebo mkhulu hayi ke lapho ke lo muntu usezosho ukuthi ke sengiwakhile umuzi ngicela ke libalande laba kithi bezogada lo muzi yebo noma sengikhulile sengifuna inhlanhla manje kuze ngithola umfazi nami ngigalo ngidinga manje abakithi manje yebo kodwa bazokula lento le uzolandelwa yona babuye nayo abakini bakwazi ukubona yebo mkhulu ukwazi ukuthi uqhubeke ungabangwa yidlozi nangesikhathi ugeza la uzobatshela ukuthi ngicela ukuthi ngingabangwa akuphela ukubangwa kubangwa mina yebo mkhulu manje mkhulu kuyenzekani ukuthi idlozi mali ukuthi khona ukukhuluma mhlambe kukhona ukubangwa wena umuntu kube khona inkinga mhlambe ukuthi ungayi phambili mhlambe kanje ngokuthi nje mkhulu mhlambe mina ngizalwa ngala komalume and ngizalwa ngale njengoba sichaza nje ukuthi idlozi mase liyangibanga phansi kuyenzeka yini mkhulu ukuthi ngivimbeleke mina empilweni yami mina njengomuntu ozalwa komalume nasekhaya mali ngibanga idlozi into zakho ayilungi akuhambe kahle impela ngoba mhlawumbe usukungakhokhelo yebo futhi usukuzokhokhelwa ubani phela ngoba lo baba wakho mhlambe
awumazi kuthiwa shonaphi mhlawumbe uma wakho awumazi mhlawumbe waphikwa yiloko-ke sikulungisayo umuntu nje ozaleke wangaziyo ukuthi owakabani kanjani iyona into engiyilungisayo le nomuntu obangwa yidlozi. Siphele isinyama mkhulu mhlambe esidalwa inxabano yasemsamu. Ngawo lo muthi lo. Yebo mkhulu. Ozoqeda lento le. Lo muthi mkhulu uthi wona uwenza kanjani empambanweni emgaqweni oyimpambano ezine? Uyageza. Yebo. Bese uthatha insila yakho ngendishi nje. Uhambe uyifake lapha. Ufike uchaze lapha. Uthi walahlekelwa abantu bakini. Abasekhaya angibazi yebo. Ngiyacela kulabo bezizwe ukuthi bahambe bayobalanda la bekhona babuye nabo. Usukhulile nawe manje usucela izinhlahla usuvusa umuzi uma usuna umuzi ukuthi ngifuna beze la hawu lapho bazofika kuwena usuzokwazi ukubaphupha ukuthi singobani bakabani utshelwe ngaleko kuyobhule ezangomeni mkhulu sokulula ke manje usuzotshelwa yibona ngiqoqa ukuthi thina sobani bakabani sibongo sakho sizosazi ukuthi isakabani futhi lo muthi uxazulula idlozi ukwazi ukutshela ukuthi isibongo sakho umshuthi mkhulu umunenkinga futhi umuntu ongazazi ukuthi owakabani isibongo mkhulu angawuthatha lo muthi uzotshela ukuthi nesobani sabani ufuna wenze nje endodana kanje yebo ikati idlozi uphumelele wena onenkinga yena mkhulu kwemhlambi osowaba necala mhlambi kwaduba uyidlozi mhlambi omunye ngeke ngize kuthiwa khona umuntu omkhulu kuthiwa ushawa yidlozi omunye mhlambi limshayile naye mkhulu uyazi mkhulu ukuthi unayiphi inkinga enjengana leyo uyawuthatha yini nalomuthi mkhulu mefikile kwena uyamnika lo muthi lo kodwa ke sokuyahlukana nje kabili ke kancane lapho nalo kodwa ngingabuya ngingangena nje nakona usuwenza mkhulu naloko umuntu othwetshulelwe yidlozi ongesenalo nje idlozi ithwetshuliwe ngaloko kokuthakatha yebo mkhulu yebo lokho sekucacileke manje la yebo mkhulu nginawo lo muthi lo okulibuyisa idlozi igezeke idlozi lakho libe mhlophe umuthi lo ongadingi mbuzi yebo udinga nje ukuthi nje uyaqhuma uphalaze ugeze yebo mkhulu ube clean lapho ke uzophupha yonke into uzobabona abantu bakini besho lokho abafuna ukukusho bekhuluma nawe yebo mkhulu okusho ukuthi lo muthi mkhulu ucishe ufane ngengizwe abantu bethi bafuna mhlamba umuthi okuthiwa umuthi wamaphupho omkhulu hawo amaphupho ke lapho uzowathola bakuchazela abantu bakini wenze into otshelwe yona abantu bakini ungenzi into otshelwa abantu nabo becabangela ngoba bazi ukuthi ngoba phela mkhulu kuyenzeka ukuthi mhlambe umuntu atshenwe mhlambe idlozi inkinga zedlozi lakhe nendlela abafuna bona kusetheke kuleso sibongo sakhe hayi kwesakho yebo uyadinga ukuthi uyizwele wena ngokwakho mkhulu ngizwa kunjalo impela yebo manje mkhulu ukusho ukuthi lo muthi lo ukuchazela yonke inkinga yakho ebusuku idlozi mosuligeze kahle hle ukuchazela yonke into yebo nalona oyingane ozaleke kambi nawo futhi amaphupho uzowathola yebo mkhulu nalona futhi onedlozi lakhe ethwetshuliwe yebo mkhulu hawo yona lemithi le ewumaqoqa iyalclean mkhulu iyalclean ilenza lizwane nawe likukhumbule uma ukuthi mhlambe nadukelana ngoba namhlanje ngasikhuluma nje ngedlozi kuphela manje mkhulu awungichazele sikuphi la sikhona namhlanje sile kalobamba yebo phansi ehoshweni yebo mkhulu siphansi kalobamba ehoshweni yebo hayi inhle indawo yakho mkhulu indawo zakho zonke lezo ozihambayo zami lezi engihambayo okuxubula kuzona imithi mkhulu le mfula lola ngezansi lona lemali amanzi la ngezansi iziba lesi yebo mkhulu inkanyamba la khona inkanyamba la mkhulu manje ezinye izinto njena ngiyazenza la ngezansi phela ngeke ngisazithu ukuthi ezani yebo mkhulu ngikhuluma zonke indawo iyavuka la mkhulu iyavuka yebo mkhulu hayi bomkhulu
Yebo mkhulu. Ya sinyakaza sonke lezi zinto mengikhomba mase ngihlosile ukuthi ngiyakwenza ngoba ngikwenzi noma kanjani kodwa mengikhomba la ngikhomba nje ngithi ukhuluma naye. Ngikhomba ngithi. Yebo. Siyanyakaza lezi. Kodwa hayi manje. Yini mkhulu yini enye okuyenza mkhulu wenzela umuntu wakho icustomer lakho noma umuntu uthizeni nje mkhulu noma ngabe isihlobo noma ngabe uba emayilana ethinta inkanyamba isikhona isithwalo mhlambe noma into ethintana nenkanyamba phakathi mkhulu okuyenza ithwala angizenzi. Yebo kodwa lana ngiyengifike khona la. Yebo mkhulu. Ngizosebenza ngokuthize. Yebo. Hayi ithwala ngizenzi. Hayi ngoba wenza ithwala. Ngeke ngikhulume ngokhambo olukhulu lwedlozi. Yebo mkhulu. Oludinga phela nazo futhi iziba lezi. Oh okay. Ukukhuluma ngaso iziba lezi. Ikhambo elikhulu lwedlozi. Idlozi okuthiwa INZUZA. INZUZA. Okay mkhulu. Idlozi okuthiwa INZUZA. Yebo. Lo bantu abasuke begula bephatheke kabuhlungu begula uma beyizangoma kungalungi into zabo zingalungi. Yebo. Nginalo ke lolo khamba olunjalo impande eklina INZUZA. Lokhu klina INZUZA leli mkhulu. Kumuntu mkhulu osebeyisangoma mhlawumbe ongaboni kahle kodwa ongahlulekayo ukubona kahle. Ongaboni kahle, ongakhanyiselekile ngenzuzo. Okay mkhulu. Noma ongasona ongakabi isangoma. Yebo. Mayobhula kukhalwa ngenzuza. Okay mkhulu. Okay. Lo nzuza ke ngikhiphayo lana ngukline kahle ube muhle bese ngithi ke hamba ke uye umuntu oyisayona ozofika kubhabhadisa phela mina nginyanga kuphela kubhabhadise nje kuphela. Ube clean. Klineka ke khathi sekubhabhadisile. Yebo mkhulu. Hayi lapho ke mawusubhula ke mawuyisangoma hayi. Ziyakhanya futhi. Ayikho into eyokwehlula. Ubona yonke into. Ayekho umuntu ongabhula njenganawo usuku usunzima kakhulu. Yebo mkhulu. Ukhambo olukhulu lolo lenzuza umuntu umelifuna mkhulu akathi nje ufuna nje leli lenzuza. Ukhamba lwenzuza. Elabantu abafuna ukubona ke leli mkhulu nothi ukuthi mhlambe elezangoma kuphela. Abantu abafuna ukubona labo bayizangoma labo bantu abasuke beyidlala. Yebo mkhulu. Hayi ke mengamenzela lo nduku le ukhamba lo la hayi ayikho into engamehlule emhlabeni uhamba phambili. Yebo mkhulu sengifuna ukubuza mhlambe mkhulu ngabantu abafuna ukuthi mhlambe nabo babone abanjengabathandazi abafuna abaprofeti abafuna ukuprofeta bengeke bakwazi bathathe lolu khamba bona. Bangathatha lolu khamba phela liyakilina lo khamba lakho ukuthi uhambe phezulu impela. Yebo akulona lezangoma kuphela. Hayi lezangoma kuphela naye angalithatha lo uhamba phezulu. Yebo mkhulu. Ngoba phela usuke ephiwe nabo naye okwakhe. Yebo mkhulu. Abantu abaphiwe labo abasuke benenhlanje. Yebo mkhulu. Kodwa manje ngokuthi phela izinto azenzeki kahle. Hayi kodwa mina nje mawukhala ngenzuza uzokulungisela izuza. Abantu bekhethele lawo mkhulu ikusuke kuphambane kancane nje kuphela. Kuyakwazi ukuthi kulungiseke baqhubeke basebenze ngoba bakhethiwe ukuthi basebenze. Indaba phela ile empandeni. Yebo. Ya ngoba ungayithola impande kungabe yona uyithola kodwa mina ngiphethe ukhamba lenzuza lekhethele. Yebo mkhulu. Sengisize ngalabantu abaningi mkhulu. Yebo. Ngeke sachaza. Manje ubenza la mkhulu? Ubenza la? Ubageza khona la musu bangiqhambisa ngalo lolu khamba lenzuza. Yebo. Ubakhanyisela kogogo babo na ukuthi bakwazi ukubona into esuke ziyinkinga zabantu abantu befuna ukuhlola. Yebo mkhulu. Hayi, ngesithi ukuthi sibone ukuthi uphuma senze njani. Yebo mkhulu. Phansi kwehlahla la. Phansi kwehlahla mkhulu. Hayi bayazi mkhulu abalandeli ukuthi umkhulu uDr Dube udila nesihlahla. Bayabona ukuthi umuntu ozwana nezihlahla futhi. Yiso lesiziba lesi. Yebo mkhulu. Ya nginenkanyamba ikhona. Khona la phakathi. Basenkanyamba lesi. Yebo mkhulu. Imithi khona la. Naba nomgwenya. Umgwenya lo mkhulu. Yebo. Umgwenya njalo umuthi wali. Ngiyabona mkhulu kuqetshuliwe la. Umuthi wali. Yebo, wena mkhulu oxebula konke la. Mina ngixebula konke. Yebo mkhulu. Umkhulu usakwazi ukuhamba lapha enhle. Ubona ngathi ahambeke nje. Uhamba yonke indawo mina. Yebo mkhulu. Ikhotha yonke ihlahla lezi. Yebo mkhulu.
Izona zonke. Isikhothakhotha. Khotha. Senzani isikhothakhotha mkhulu? Intelisi. Oh intelizi le. Intelisi, ngene intelizindo. Yebo. Oh umunye nalo mkhulu ukhile la. Yebo. Ake sibheke mkhulu ake sibheke kancane. Wona umgwenya lo. Yebo ngixolisa ukuvundulula izinto zakho mkhulu. Wona umgwenya lo. Yebo. Umgwenya lo. Yebo. Umgwenya lo. Wenzani mkhulu umgwenya? Ya. Uyangena la kulomuthi engigeza ngawo abantu abadala. Oh abantu abadala. Ya, uyangena kulomuthi engigeza ngawo abantu abadala lo mgwenya. Okay mkhulu ukuthi umuntu abe clean kahle kahle. Yebo mkhulu. Gezeke. Yebo. Nedlozi elimvu kumfundo. Elingasebenzi. Ngenxa yokuthi aligezekile. Ngoba phela nalo mkhulu lifuna uqala ulisebenzele kuyimali kunikeza izinto ezikufanele. Phela idlozi liyageza. Yebo mkhulu. Uma ungaligezi idlozi lelo, ukhala ukuthi uyabulawa ukuthi unokugeza zonke izinsuku ekseni. Yebo. Kungoba yini ke lona ungaligezi zonke izinsuku ekhali zonke. Yebo. Hayi wena ukuthi idlozi wena kuphela iminyaka o15 ungazi ukuthi kwenziwani. Kwenziwa njani? Lona bantu. Uma ukuthi mhlambe mkhulu futhi unenkinga nokuligeza kodwa zikhona indlela zokulinqamulela ukuthi uqhubeke nokuphila njengalendlela esikade usichazela ngayo namhlanje mkhulu. Ngithi ngisho ngako ukuthi uma ukuthi awunayo imali yembuzi. Yebo. Kodwa nginayo indlela ukuthi ungagqoma uphalaze ugeze ukulibona. Uziwathola lawo manje. Yebo. Mongesenalo utho phela udinga usungesenalo. Uzoyithenga ngani yona lonto edingwa idlozi? Yebo mkhulu. Yebo. Hayi babukele emakhaya isihlahla sejini lesi uhlelo lika Dr Dube uyena lo umkhulu uDr Dube uyena ngqolo enihlezi ngikhuluma naye nasefonini nimthola encingweni nako WhatsApp uyatholakala ku Instagram uyatholakala ku Facebook uyatholakala yonke indawo ezinkundleni zokuxhumana even na TikTok imbala umkhulu uDube umfice enza ama challenge khona akhona nawo ezakhona izinto lezi zakhona lezi ezifana nazo lezi mkhulu yebo. Yebo siyabonga kakhulu babukele emakhaya ningakhohlwa ukulike ni subscribe ukuhlelo lethu ningakhohlwa futhi babukeli ukuthi ni like niphinde ni subscribe ukuhlelo lethu elisiphethe kahle impela elisifundisa ngoba siyafunda la kumkhulu mkhulu yini azosiphathela yona ngesikhathi esizayo ngesonto elizayo futhi masiphinda sishuthi yini ozobe usiphathele yona mkhulu. Hayi sasobona ngesizwe esizayo kuseza ntona. Yebo mkhulu yebo manje hayi ake ngithi anginayo. Awunayo namhlanje usithembisa yona. Nizoyithola kodwa. Yebo mkhulu yebo. Yebo. Ayikho inkinga ababukeli emakhaya nizosala kahle nani nisaleni isithokoza. Siyacela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-like nisale kahle siyabonga. Yebo mazimbe qolo mnganami. Zimbe qolo. Ngayibona inqaba ngifikile eGoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile eGoli lapha intombi zimbe eqolo mnganami hayi lapha ziyabuya zimbe eqolo mnganami kwandonga ziyaduma zimbe eqolo mnganami hayi lapha ziyabuya zimbe eqolo mnganami